Ngiyanibingelela nonke bathandeka egameni lenkosi yami uJesu Kristu. Umfundisi uqhubekani Mnguni lo webandla le-Faith Virtue Dunamis Fellowship Embassy. Ngiyakunxusa mzalwane wami ukuthi uziphe isikhathi nje ulalele nansi intshumayelo yami, nazi ifundiso, nazi izambulo uNkulunkulu anginikeze zona. Lona ngumyalezo wakho uzoyishintsha impilo yakho, ukhulise ulwazi lwakho enkosini. Be blessed as you listen. Amen. So let's go to the bonana. Son bonana. Apa punja. Hallelujah. Son bonana. Siyambonga uNkulunkulu ngethuba lanamhlanje. Ubale nje isikhathi ubale nje insuku. Kambe ngiqalele ukuza la. Bese uyayibuza ukuthi ngokuza kwakho la usizakala kuphi. Injongo yokuzetendela ukuthi makuthandaza uthandaze, makudunyisa udunyise, bese uyasizakala emva kwalokho. Alibonge igama lika Jesu. Amen. Ake ngibona amabhayibheli ethu. Uthi isandla sakho. Baba ngiyabonga egameni likaJesu. Ngibonga usuku olusha osilungisele lona, sizolalela izwi lakho namhlanje. Uzokhuluma iprofeti ezintsha phezu kwempilo zethu. Lithi izwi lakho liyasisola, liyasiyala, liyasiqondisa, liyasiluleka. Yenze njalo namhlanje ntambama ngezwi lakho egameni likaJesu. Uyambona baba lo sisi, uyambona lo bhuti, uyambona lo mntwana, uyambona lo baba, uyambona lo mama. Bonke labantu uyababona. Naba uNkulunkulu engcwele baphambi kobuso bakho. Umthandazo wami izwi lakho lithola indawo ey'nhliziyweni zabo ngamunye ngamunye, nonenhliziyo elikhuni uyenze ibe lula namhlanje egameni likaJesu. Haleluya. Ngishayela uNkulunkulu izandla ezinkulu. Saphela mojimu matoho. Saphela mojimu matoho. Oh, hallelujah. Yes, hallelujah. Ake siyazweni kaNkulunkulu. Umfundisi Mnguni uthanda izwi bazalwane. Ngoba izwi yilo elikhulisa umuntu enkosini. Ngizofunda. Sifunde incwadi kaSamuel oqala uchapter 17 verse 33 yaqala. uSaul wathi kuDavide, awunamandla okuya kulowo mfilisti ulwe naye, ngokuba ungumfana nje, yena eyindoda yempi kwasebusheni bami. uDavide wathi kuSaul, inceku yakho yayizalusa izimvu zikayise. Lapho kwafika ingonyama nebhere, kwathatha imvu emhlambeni, ngaphuma ngakulandela ngakubulala, ngayophula emlonyeni wakho, lapho kwangivukela ngakubamba ngesilevu, ngakwahlula ngakubulala. Yazi mawufunda iBhayibheli kwenye ingxenye yayo uyazi ukuthi liyahloniphisa. Amen. Mawufunda kwenye ingxenye uze ukuthi eke la ngathi liyahlambalala. Sithola uDavide la indlela akhuluma ngayo. uDavide indlela kanjani bazalwane? Ngilandele. uSaul ukhuluma noDavide. Amen. uSaul ukhuluma nobani?
uthi lo mfiliso yakuye unjani? Uyindoda yempi kwakudalo. Ngamanye amazwi le ndoda akhuluma ngayo yaziwa njengendoda enamandla, yaziwa njengendoda eyiqhawe. Lalela, yizwa manje indlela uDavide aphendula ngayo ngemva kokuzwa inkulumo esabisayo, hlobo lwenkulumo ekhulunywa nguSawuli kuDavide, inkulumo esabisayo ethi lo muntu oya kumhlasela uyingozi, uliqhawe lempi, kade wayelizimpi ezinqobo. Le inkulumo kwakuyinkulumo esabisayo kubani? kuDavide. Kodwa lithi iBhayibheli uDavide sephendula amazwi okusabisa. Uphendula amazwi kaDavide okusabisa. Athi mpathoba lokuthi uyingozi. uDavide indlela aphenduka ngayo usexoxa indaba ngento adlula kuyo. Uthi mina Davide ngelusa, ngathi ngelusa kwaqhamuka ibhele. Uthi waqhamuka okuthi manje ibhele, angike nasifundise ukusoleni ibhele. Uma sengithi sengiyanciphisa, uma ngithi umuntu, mase ngithi okomuntu. Lalela, mina ngicela ngilalela. uDavide wathi kuSawuli, inceku yakho yazalusa izimvu zikayise lapho kwafika ingonyama nebhele. Two things. Ingonyama, give me two checks. Fast, ikile tutusha shit. Ingonyama nani? Ingonyama nani? Inceku yakho yazalusa izimvu zikayise lapho kwafika ingonyama nebhele. Kwathatha imvu emhlambini, hayi ukuthi za kwa. uDavide yanciphisa manje, wehlisa isithunzi sebhere nebhubesi. Yabona umfundisi uMnguni, okomfundisi uMnguni, yayizinkulumo leyo uthi oko isho ukuthini? Lapho kwafika ingonyama nebhele, kwathatha imvu emhlambini, ngaphuma ngakulandela, hayi ngazilandela, kodwa kule njani? Ngakulandela okwebhere nokwebhubesi. Niyalalela? Ngayophula emlonyeni wakho. Yila yophula emlonyeni wengonyama. Yizwa izokhuluma kaDavide. Ngayophula imvu emlonyeni wakho, hayi wayo. Lapho kwangi, hayi ukuthi yangi, lapho kwangi okwani, kwangivukela ngakubamba, hayi ukuthi ngalibamba ibhubesi nebhele, ngakubamba, ngakubamba kwebhubesi. Okusho lento uyayinciphisa, akayesabi, akanavalo nabo, iwuboy kuye. Ibhubesi abantu belisaba kangaka, kuDavide nje laba nguboy.
ibhele lelikhulu kangaka kunebhubesi. uDavide nje kwaba intwana nje uboyboy uthi ngakubamba ngamazinyo ngahlekula, hayi ukuthi ngalibamba yabona lokho umuntu eyithi wathola ukusibusiso lapha emgwaqeni ngabula ngempama kwawena le yayisi, hayi ukuthi ngahlangana nosibusiso ngamthela ngempama wayowaphansi, ngahlangana nokosibusiso ngakuthi ngidile ngempama kwawela phansi, kusha ngimesaba kayilutho. Siyaxabana njani ngizwana umuntu ongakhulumi. Haleluya. Lapho kwangivukela ngakubamba ngesilevu ngakwashula ngakubulala. Inceku yakho yashula ingonyama nebhere nalowo mfilisti ongasokile uyakuba njengenye yazo. Lokhu eseyile eyeyisile impi kaNkulunkulu. Now umfilisti weyise impi kabantu. Ngikhipha ibhandi ke manje. Umfilisti weyisa impi kabani kaNkulunkulu. Umfilisti weyisa impi kabani? Weyisa impi kabani? Lalela. Nalowo mfilisti ongasokile uyakuba njengenye yazo, lokhu eyeyisile impi kaNkulunkulu ophilayo. uDavide wathi uJehova owangophula ezithweni lwengonyama nasezithweni lebhere. In English, God saved me from what? Ukhuluma ngamazipho. Uthi uJehova wamhlenga emazipheni engonyama nawani. uSawuli wathi kuDavide, hamba, uJehova uyakuba nawe. Lalela. uSawuli uthe mayikhuluma noDavide okokuqala wakhuluma amazwi okusabisa ukuthi lo muntu yakuyo uyingozi, uyikhawele kwasendulo. uDavide waphendula kanjani? Waxoxa ubufakazi noma wethula ubufakazi. Ngiyabuza ukuthi lo mfilisti unesazela sokuba iqhawe lempi, kodwa mina nginesazela sokaNkulunkulu wami engibone ngelusa, engiphamandla nginqoba ibhere nebhubesi. Ngiyayizwa Sawuli lento ishoyo ukuthi lo muntu engiyobhekana naye unesazela sokuba iqhaweleni. Lalela nami ngicela ubufakazi. Mina ngathi uNkulunkulu ohambe nami ekwaluseni wabe iqhawe empilweni yami, wangipha amandla ngabulala ibhere ngabulala ibhubesi ngezami izandla. Glory to Jesus. Amen. uDavide lalela, uSawuli wehlela ngezandla wesiswa ngubufakazi bukabani. Uqale wathi hey lo muntu uyingozi, wathula ubufakazi. uDavide washintsha wathi ngiyabuza, kulungile ke, hamba. Yes, kushintsha ukukhuluma kukaSawuli, kushintshwa yini ukukhuluma, kushintshwa yini ukukholwa. Hallelujah. uSawuli ushintsha yini ukukhuluma kwakhe? Mana washintsha ulimi lodwa, washintsha ukuphilisela uSawuli noma washintsha nenhliziyo nengqondo. Lalela, akushintshanga ukuphilisela kwamazwi, washintsha ingqondo. Noma nginesazela sikaSawuli sisemfilisi uGoliath uyiqhawe
kweliphi kodwa ngenxa yobufakazi ogcotshiweyo kaNkulunkulu. Ubufakazi ogcotshiweyo kaNkulunkulu buyayisinda impilo yomunye umuntu ongabazayo uNkulunkulu. Ngiphinde, ubufakazi bomuntu ogcotshiwe nguNkulunkulu bunamandla ukusiza nokusindisa umuntu ongabazayo uNkulunkulu. Sintiyani ukukhuluma manje Sawule? Ngiyabuza. Lalela, uthini uSawule? Mase sikhuluma. Uthi hamba, uJehova uyakuba. Ngiyabashaya ke manje. Uthi uSawule, uDavide, hamba Davide, uJehova uyakuba. Washintsha ukukhuluma. Bazalwane, did you know ukuthi ukukholwa kwakho nithe kuwe mina uJesu eJerusalema wagibela imbongolo, wayenazinyawo wagibela imbongolo yakuphi? Ngathi mina kuba imbongolo yileli intende, uJesu empola ugibele nalo intende. Ngathi iJerusalema yile ndawo, iJerusalema nguwe, uJesu ugibele nalo intende. Uyashunyelwa, ushunyela uJesu okhwele ini. Lalela, ngiyesho nje uSawule washithi ukukhuluma ngenxa yokukholwa kukaDavide. Kukhona abantu bazalwane abazoshintsha ukukhuluma kwabo ngenxa yokukholwa kwethu. Sizalwa emakhaya, abanye babo basindisiwe, yebo, abanye abasindisiwe bayibukela phansi insindiso, kodwa masike sakholwa ngeqiniso, sahamba kahle, sahamba ekukhanyeni, saqaphela unyawo lwethu, saqaphela umlomo wethu, saqaphela ukwenza kwethu, abantu bazokubona ukukholwa kwethu. Uma bengakubonanga-ke bazokuzwa ngey'ndebe zethu sifakaza ngayo. Glory to Jesus. Uma bengambonanga uNkulunkulu wethu bazokwenza ngoba njengoba abanye-ke inkonzo yosindiso beyibukela phansi, bazoyazi. Bayazi ngobani? Uphethe ini? Ubufakazi. Onendodana unobu. Ngubani indodana? No, indodana uYesu. Indodana uJesu. Jesu nobufakazi. Ubufakazi ubenza kanjani ngendodana? Lithi uNkulunkulu, nina enanikude, enaninjani? Selenziwe naba seduzane ngegazi likabani. Funda ezenjani? Igazi likaJesu. uJesu uma eza emhlabeni, sithe masifundisa izolo sithi waba isihlemo sabantu bonke. Uma uJesu eza emhlabeni waba ngumhlatshelo wempilo yami neyakho, waba umhlatshelo wempilo yomuntu ongakazalwa, osazozalwa, uzozalwa ngaphansi kwesivumelwano segazi. Amen. Nina nikude senizeyona baseduze ngegazi labantu. Ngamanye amazwi, igazi likaJesu, uJesu wayefele ukuthi umuntu okude noNkulunkulu ngenxa yesono nokungazi nokuhlambalaza asondezwe, abuyiselwe kuNkulunkulu ngani? Abaphristi
babenquma ilwane bachithe igazi basise inyama yaleso silwane kwenzelwa sacrifice to God. Lelo gazi lalithethelela izono zabantu, lalingabasondezi eduze noNkulunkulu, lalihlanza izono zabantu, lingabasondezi. Kodwa likaJesu lithi zikaNkulunkulu lena nikude selenziwe nabaseduzane ngegazi likabantu. So igazi likaJesu lisusa izono bese lithatha lithi come duze to God. Igazi likaJesu ngelokwakha ubuhlobo phakathi kwakho nobani. Asohlabelela sinomhlobo Jesu yena sinomhlobo umuntu wahlukana noNkulunkulu ngenxa yesono. Asalanyanizwa yini? Kodwa lalela, ngesikhathi sikaNoah uNkulunkulu wababulala abantu ngenxa yokulimala. Nyalizwa lelo ukuthi ulaka lukaNkulunkulu lwabangwa noma ladalwa ukona kabantu. Wababulala abantu uNkulunkulu wayisola ngoba umhlaba lithi wawubhubhisa ngamanzi. Mawubhubhisa ngamanzi kwanuka emhlabeni. Kwenze njani? Wamnukela kabi umhlaba uNkulunkulu. Wayisola. Ekuyisoleni kwabathi ngingarestorisha kanjani lento engiyilimazile. God whom we serve is God of restoration. uNkulunkulu esimkhonza noma ngacasuka kangakanani uNkulunkulu obuyisa okudliwe yini. Ubuyisa kanjani? ngoJesu. uNkulunkulu wabuyisana nomuntu ngoJesu. Nayikabazalwane, uJesu uyinkosi yethu. Kanjani na ukuba sibuyisane noBaba osezulwini? Mawufuna ukubuyisana noNkulunkulu, thatha uJesu abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Zimbili indawo eyikhandwe nguNkulunkulu zokulinda mangabumuntu efa. Kukhona iparadise indawo yabangcwele, hayi ababafa banamabhizinisi, hayi abafa baneyimoto, hayi abafa banemizi emikhulu, hayi abafa
abafa beganwe ngabafazi abahle, hayi abafa beganwe ngamadoda, begane amadoda handsome. Hayi uthi lale iparadise indawo yokulinda kwabantwana bakaNkulunkulu abangcwele, abasebengcwele. Ihayde indawo elungiselwe abantu bakaNkulunkulu yebo, kodwa abangayithathanga imfundiso noma abahlubuka endleleni abathuka uNkulunkulu abalukusindiswa. Lalela, umuntu efa, umuntu ufa kanjani? Death is set up in heaven. Ukufa kuhlelwe ezulwini. Umuntu efa, umphefumulo uphuma kanjani umuntu? uNkulunkulu ukhulumisa yo. Thank you Holy Spirit. Njengoba sikhona-ke siphila. Uma lithi uNkulunkulu uJesu wakhuphukela ezulwini, wahlala ngakwesokunene sikabani. Uhleli uJesu ezulwini uphethe amabhuku. Yingakho lithi izwi encwadini yeSamulo, uma ekhona ongafunyanisiwe elotshiwe encwadini yokuphila wohontsho echibililani lomlilo, uJesu ngoba ehlezi esihlalweni yo. Uphethe ibhuku lamba kawana, uphethe incwadi yokuphila. uJesu unamagama abo, akekho umuntu angamazi. Usazi sonke ngamagama ethu. Uma sithatha uJesu sisindiswa. Hlala la mfana, hlala la. Mina ngiyademonstrate mangishumayela, ngifuna umuntu ezwe. Hlala la boy, hlala la. uJesu uhlezi ngakwesokunene, uphomunye uphisheshisa. uJesu uhlezi sizulu ezulwini ngakwesokunene sikabani? Size sokunene ngapha noma ngapha. Right or left? Uhlezi uJesu phathala. Ubuka emhlabeni ukwenza nokuhamba kwabantu. Ufunda inhliziyo zethu ukuba zinhle noma zimbi. Ufunda ingqondo zethu ukuthi zihlanzekile noma zingcolile. Ufunda indebe zethu ukuthi zinjani. Yonke into eyifunda uJesu ngomuntu. Uphethe incwadi yokuphila. Owamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho uyabhalwa kuphi na? Encwadini yakhe. Lalela, uma ufa sewubhaliwe encwadini yokuphila. Question mark, mfundisi ungena kanjani encwadini yokuphila? Amukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho. uJesu uzobhala igama lakhe encwadini yami yokuphila. Uma ufa usindiwe, ingelosi kaNkulunkulu, uangel Ramiel, umsebenzi wakhe uthunyelwe ukwelusa imiphefumulo yabantu abafayo. Umufe noJesu, uangel Ramiel uthatha umphefumulo wakho awelusele hayde kwesele paradise. Mayifike paradise awuvalele, ulondeke, ulinde usuku lokwahlulelwa. Uma ufume na Jesu, uangel Ramiel uthatha umphefumulo wakho awelusele hayde, uvalelwe, ulinde usuku lokukhala kwempilongo. Ithi uNkulunkulu wonke abehlale kumbona. Sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sami. Ayovulwa amabhuku. Ngathi senyabona sesingena ezulwini one by one. Phatha la mfana, phatha la uvula ibhuku lakho. Selifikile uJesu elanda ibandla lakhe. Sesiyoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Nangu umama uSibandane eyoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Ugqokile yena muhle, kodwa ukhali kugcwele inweba. Ezandleni kugcwele inweba, emzimbeni kugcwele inhlanga. Imagine. If you are Pumala, we are Newcastle, uvelelwe yi-car accident, wesisi, uthusindisiwe, kanti uyengozini, ebhegini yakho, ukhona i-morning after, uginqike nemoto ufe, uzoyongena e-hiding, ne-morning after yakho, uthi mhla, sekufika usuku lokwahlulela, sesiyoma esihlalweni sobukhosi, uyoma phambi kwesihlalo sobukhosi, ne-morning after, owakho uyiphethe, uma bekugwaza
uzofa uyebe ekhayibhini uma sefika usuku lokuthi kumele uyobonakala phambi kwesihlalo sobukhosi uzoya phambi kwesihlalo sobukhosi ney'nhlanga zenyanga uma uyinkabi ubulala abantu ufulawe ngesibhamu uzoma phambi kwesihlalo sobukhosi uphethe isibhamu sakho obulala ngase abantu uma uyinsizwa uthole uyazidla iy'ngane uzoma phambi kwesihlalo sobukhosi nesibhamu sakho yo uma uyintombi uthi wena umuhle uyiyelo bholo uyathandwa wonke amadoda athi ibuwe uyoma phambi kwesihlalo sobukhosi nomzimba wakho wokufeza ungafeli emanyaleni phinde ungafeli emanyaleni lento ofele kuyo ngaphambi kwesihlalo sobukhosi uyobuyiphethe ngesandla sakho angitakubona khuzana uma nje uthi wena ngumcele mina ulali mina ngamantombazane kodwa yazi uphuma ebusuku uphethe amakhondomu ufe namakhondomu uyoma phambi kwesihlalo sobukhosi namakhondomu ume phambi uma uyingane intshontshe ekhaya uma ufuna intshontshe ushukela uyomugcola ushukela ehlathini ngathi seyiyabuka webazalwane sesime phambi kwesihlalo sobukhosi kuthiwa next awuthi mhlala suka wena mhlala kuthiwa suka ubegama lakho kuthiwa ubegama lakho Daniel next Daniel sawumamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wempilo yakho mhlambe nenhlanhla uthi yebo kuthiwa thithi point number 2 wedanye sewuvelwe yini ngamanzi nangomoya ngoba uJohn 3:3 uma umuntu engavelwe ngamanzi nangomoya angeke awubone ubuso wethu umuntu ongaphathakisiwe angeke alibone izulu wedanyeli sidisiwe waphathatiswa kha uhlalela yini ungaphathatiswa uJesu uyobethulela nezwi ngiyakhala yena uJesu ubethulela ngathi athi ngiya-understand wawusebenza Monday to Friday ungena u6 uphuma u6 usebenza nangamasonto ngiyavuma nami ngihlala yizi mntana ubungazelwe ngamanzi nangomoya konke uzokwenza ngoba lithe izwi onjalo akakubona umbuso wezulu hlala nje wena awufuni ukubhathadiswa ndababaya wena ukhulume ilimi ndababaya ukhulume ilimi ungabhathadisiwe woyisuza ngomhlawuphela bakati musana ukubalekela ukubhathadiswa musana ukubalekela ukubhathadiswa mina kukhuluma mama John 3:3 uma umuntu engazelwe kabusha angeke ubone umbuso wezulu John 3:5 umuntu engazelwe ngamanzi nomoya angeke awumuke okay awusindisiwe awubhathadisiwe ngiyavuma apha ngabefundisa nje lizizwe kaNkulunkulu umfundisakazi ishumi zikholethwa ngamaLevi ayiqoqa ishumi abuye nazo epandleni bese kulezo ishumi kucubungulwa u10% ka10% u10% ka10% uhlala esikhwameni sebandla the rest of 10% wenza imisebenzi yenkosi kuyakhokhelwa ugesi
kuyakhokhela abantu ama-keyboard, abanye baqashile indawo abakhonzela kuzo. Leyo mali yenza lo msebenzi. Umfundisi akaziholeli ngokweshumi, uholelwa i-admin yebandla. Khuluma noma bangangizonda ngingamsebenzi, ngikhuluma iqiniso. Umfundisi akabuzi okweshumi uthatha u-10%, ka-20% ungene esikhwameni, letha ukhokhela izisebenzi zabantu. Nomfundisi ungaphansi kwesisebenzi sebandla. Ngathi sengiyababona ozakwethu bemi phambi kwesihlalo sobukhosi, usindisiwe? Yebo baba. Awu yebo, impela uyongibonanga ngishumayela, usindisiwe. Usindisiwe. Waphathisa? Yebo Nkosi, impela bengibabhaphisa. Ubonile? Yebo na. Yebo. Sisiwe. Wenze kanjani umsebenzi? Ziphi ishumi zami? Ngiyakhala manje. Ukudla ishumi ukweba. Kade ngaqala ushumayela, kodwa ukweshuma angikudli ngiyakusaba. Umuntu bafuna ukufaka ushumi, hamba ufake bandleni. Ungakulethini ngoba ngifuna ukuba isigebengu. Ngase ngiyababona befundisa. Next beza phambi kwesihlalo sobukhosi. Abanye bezwa bagqoke amagamenti amakhulu, bafaka okhololo, banamajazi abomvu, bahla befundisi bethu. Bame phambi kwesihlalo sobukhosi. Bahle. Imali yeshumi igcwele amaphakethe. Athi uNkulunkulu kupho kwami wadlulisela kalingene embusweni wethu. Ngiyaxolisa ndodana yami, ushumayele kahle, wababhaphisa baphenduka, wababeka izandla, wakhipha amadimoni egameni lami, wabaphulukisa. Kodwa udla imali yami ndoda. Verse 38. uSawulu wamembathisa ezakhe izingubo, wamfaka isigqoko sethusi ekhanda, wamgqokisa ibhantshi lensimbi. Uthe uSawulu masathe kuDavide, Davide, ngiyabuza ubufakazi bakho bunamandla, nami kungenza ngikhona ngoNkulunkulu wakho. Kulungile, hamba, uJehova uNkulunkulu wakho uyakuba nawe. Kodwa noma ngiyisho Davide ngithi hamba, uNkulunkulu uyokuba nawe. Mana mfana wami, ngicela ukukunika nasi isembatho sami, thatha uyivikele. Isembatho sethusi kuchaza ukuthi lento kwakuyinsimbi. Umcibisho awenze njani? Umkhonto awenze njani? Wakhipha isambatho, wathi Davide, thatha lokhu. Ngiyakuzwa mfana wami, uNkulunkulu wakho uyamethemba. Ngiyakuzwa ubufakazi bakho bu-dynamic, bunamandla. Wamnika isambatho, mina Davide mbathana. IzuDavide unokholo, IzuDavide unefaith. Uthini? Lalela, uDavide wabhinqa inkemba yakhe phezu kwezambatho. Unikeza izambatho uzenze njani? Izambatho ayigqokayo uDavide akusize ezakhe ngezikabani, ngezikaSawuli. Ngemva kokuzigqoka wayesethatha inkemba yakhe wayifaka phezu kwesambatho. Lalela, uDavide wabhinqa inkemba yakhe phezu kwezambatho zakhe, wazama ukuhamba ngokuba wayengakazilingi. uDavide wathi kuSawuli, hayi, anginakuhamba nalezi, angikazilingi. uDavide uSawuli uyamcabangela uDavide. Manje buka ungitshela ukuthi ngempela uSawuli useyakholwa yini manje, noma usupport uDavide? Kunemehluko phakathi kokukholwa nokusupport. Uthini manje? Usho ukukhuluma ukuthi okay, uJehova uNkulunkulu wakho uyakuba nawe. Sithi okay, noma kunjalo thatha nasi isembatho umbathe. Still ukhipha isifuthi, hamba, uNkulunkulu uzoba nawe. Kodwa unedoubt, ubukele ngathi unokholwa. Still usanedoubt, umvumelo wathi hamba, uJehova uzoba nawe. Phatha jiko, hayi isambatho. Lalela, ukhomba indlela uSawuli aphinde njani. Khona uhlobo lamakholwa njalo, bakhomba indlela benze njani. Kukhona abashumayela kanjalo, abakhomba indlela benze njani. Uthi wena themba uJesu ngayo yonke inhliziyo yakho, ngawo umphefumulo wakho, ngayo yonke ingqondo yakho. Themba uJesu, ngesikhathulele wena.
athemba ukuthi imoto yakho izonyonyoba ihambe ngomnyama iziyongena endumbeni angabonwa muntu. Wakhuluma Mnguni uthi wena lana inkosi nawe kodwa yena okweloli ahambe ngomnyama umuntu ayofuna imithi abuye ngathi powerful kanti ngesikhathi lelo uhona yena kalelo uyanyonyoba lesikhathi uhona yena uyanyonyoba ngesikhathi uhona yena wenze njani uyahamba. Nkosi yami uhlezi kahle nomyeni wakho usebenza night shift ulele mfazi endlini uthuba uyasebenza uyahona wena kanti ebusuku wena wenze njani ulele uyindoda ekhaya umfazi wakho ungena night shift umfazi yena wenze njani uyanyonyotshwa laba kufile bayanyonyoba abantu benze njani bayanyonyoba. Mina ngimthemba uSawuli ukuthi uyakhona uthi angihambe uJehova yava nami umzali wakho uthi mama sengiyogana awumntanami uNkulunkulu abazalweni azabe nawe nasemzini aphinda ni isiwasho isikhaphakhapha sakamongcombe siyokusiza isiwasho akakholwa lo mama umekholwa uzothi mntanami akube kuhle kuwe hamba uyokwakha umuzi wakho. Wathatha induku yakhe ngesandla wazikhethela amatshe ayisihlanu lalela ufuna ulandele kahle wathatha induku manakhe akathathanga amatshe wazikhethela ematsheni amaningi wakhetha abayi-5 kula matshe amaningi awabonayo maningi kodwa kula matshe amaningi ngifuna just 5 and le 5 ayithatha yayingubest kuyo ukuthi letha ngifuna ukuyenza la matshe azoyenza. He chose the best 5 stones amongst stones. Ngoba mawunomoya kaNkulunkulu ungakhetha just 2 best friends amongst friends. Uma unomoya kaNkulunkulu ebanjeni kushwa nomngane kodwa ungakhetha babe 2 babe 3 aba right amongst the others. The power of choice, the power of choice, the power of wakhetha the best 5 stones. Lalela hey halamando shekekema weza umfilisti wafika wasondela kuDavide umuntu ophethe isihlangu wahamba phambi kwakhe okay baba la weza umfilisti bani kuDavide asekho umfilisti wathi kuDavide woza kimi linike izinyoni zezulu nezilwane zasendlini yakho. uDavide wayesethi kumfilisti wena uza kimi ngenkemba nomkhonto nenduna kepha mina ngiza kuwe ngegama likaJehova sebawuthi uNkulunkulu wempi kaIsrayeli. Uthi uDavide umfilisti wemfilisti ngiyazwela ngayo ukuthi dangerous wena uza kimi ngani ngesikhathi esakhiwe ngezandla zomuntu kodwa mina Davide ngiza kuwe ngegama likaJehova uNkulunkulu wempi yakuphi na kaIsrayeli. Nawe mfilisti wisiqhwaga empini yangakini kumafilisti nami uNkulunkulu wami ngimaze iqhawe empini kaIsrayeli. Haleluya. Uthi David ngiza kuwe ngegama likabani khumbula lithi likaJehova igama likaJehova lingumbhosongo onjani onamandla ababalekela kulo benze njani bayalondeka. Amanye amazwi uDavide mayithi
wemfilisti Goliath ngizabona igama lika Jesu wayechaza ukuthi ngizakuwe ngebutho mafukela siBhayibheli uSawuli wamnikeza uDavid izambatho wathi no ke lo angudingi wathini wakhipha izambatho zethusi izambatho zensimbi wayikhipha wasala waba nguye waxosha amathe awu5 waqonda kuGoliath isiqhwaga wathi ngiza kuwe ngegama lika Jehova uzakini ngesikhali esakhe ngezandla zomuntu mina ngiza kuwe ngegama lika Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli uNkulunkulu wenu Ngithemba ukuthi izwi kaNkulunkulu uthi igama lika Jehova linomboshongo namandla ababelekela kulo balondela uDavide wasondela wam-approacha uGoliath ngokukho imbiyo into eyenza uDavide ngiyazwela ngayo uyingozi lalela ngiyayibona lento iphethe isikhali leso siphethe ngiyasibona angisesabi ayikubona ngisikhipha isambatho sethusi angisesabi ngethemba igama lika Jehova ngoba lingumboshongo njani yini eyenza ukuthi uDavide asondele into eyenza ukuthi uDavide asondele ukukholwa egameni likabani ngeke unyakaze wemzalwane uma ungakholwa kunabantu akade baqala ukusonta bami ndawonye abanye akazi baziduli ngenxa yokuthi ukholo lwabo mncane ungavumi ukuthi uphela 6 months ulokhu kulevele eyodwa wena kumoya awukhule enkosini nqaba enzenjani makothi ungakwazi ukuthandaza ngonyaka ophelile kulo nyaka ngiyathandaza lo nyaka lo ngiyathandaza mina makathi ungakwazi ukufasta kulo nyaka lo ngiyafasta mina ngoba inkonzo yofasting inamandla uthi uJesu lolu hlobo lwamandla aluveli andukuba ukhuleke uzile ukudla so inkonzo yefasting ikhiqiza amandla athile ekholweni mofuna ukuba ikholwa elikhiqiza amandla zilukudla uzokhiqiza amandla aSankulunkulu anezigaba amandla kaNkulunkulu eza nezinto eziphathekayo ngesikhathi ukhule enkosini bema ukhule enkosini nasempilweni wenze njani ngesikhathi udlondlobala kwezikamoya nasempilweni wenze njani ngithi mina ngesikhathi udlondlobala kwezikamoya nasempilweni wenze njani uyadlondlobala ngesikhathi ukhuluphala nakwezikamoya nasempilweni wenze njani mawuqeba umoya uyaqeba nasempilweni uthi Davide ngiza kuwe ngegama lika Jehova into engenza ngisondele ukukholwa ngamanye amazwi sengifrante wathatha uDavide igama lika Jehova walenza isihlangu sakhe ngizwakala wathi ngiyayibona lento iphethe ngiyayibona inkemba ngiyayibona umkhonto ngiyabona umkhulu kangakanani ngicasha ngoJesu ngiyeza kodwa ngicasha ngoJesu kukhona abantu kade baqala ukukhonza uNkulunkulu sebayahlekwa nasemakhaya ukukholwa kwaba kunayithelo bathi uyayibona lento indiso yakhe ayikusebenzeli uyabona noJesu wakhe ukusebenzeli beka thina Joseph asebenzele ukhona umuntu onjalo lalela thatha uJesu ashe ngaye yo thatha uJesu wenze njani bazokhuluma bakujaje wena franta ngobani nyawabona lamafrantalo okukhulunywa ngawo ko Facebook amafrantalo okukhulunywa ngawo ko WhatsApp ngithi ngo2023 ifrantali yami uJesu uzopha yebo uma ku-apply lapha ungenwa ngemali uyakwazi ungena uthi ngiyabezwa bathi bayakwazi okay kulungile ngikwaza ngoJesu but when usayemendweni thina sibuya khona ntombi
wena usaya khona ngiyakuzwe ngishoyo mina ngiye emshadweni ngifranta ngobani wena wena sosindisiwe ayishosho sosindisiwe nekuwe wawu uzohlekwa yizwe ungakhathazeki thatha uJesu umbekela bese ukhuluma izwi for when I am weak I am strong for when I am weak I am strong that says the Lord but how usaya kaJesu nje wemaphili sewuzelethile ungashadile usazofita sewuyela umshadweni cha ngiqala phansi impilo yami ngiqala kabusha hawu wemaphindi lokho kungenzeka kanjani kanti awazini wena ukuthi uma umuntu ekuKristu uyisidalwa wena mthandazo njengoba sewalenga kanje khona into esazokuthatha uma ubani ekuKristu uyisidalwa ake ngikhulume ebusuku hey ngibhekene ngiyathetha manje ngibhekene wabhayiziswa yizwi elithi umuntu ekuKristu uyithi musu hamba ufeba niyakuvala itende ungakufala bayokhamba bangabaleli phela basushona izwi likaNkulunkulu lithi uma ubani ekuKristu uyisidalwa esisha okudala kudlulile sekuvele okusha lalela athi intela iqiniso elibaba liyaluma iqiniso ezolisho lalela ntombazane yami lalela wesisi lalela wentombazane musu kwenze njani musukuhamba uvule imilenze yakho ngokuthi wena lithizwi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha vula imilenze yakho nama-muscles wakho nama-cells akho nomzimba wakho uyanwebeka nenkomo yakho iyanwebeka uyothi mase ufuna ukushada akusana lutho ungathithwa ivesi ethi umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha ukhulule ngomuntu ongaphakathi ukhulula ngani ngomuntu ongaphakathi hamba uyophuza utshwala uweyisa abantu bakudabulele okapha ebusweni noma ungathatha uJesu impanzi ebusweni lehlale zikhona into ezobasha ingaphakathi nakho noma ungazalwa ngomthungo mina noma ngafeba mina angizalanga ngithi ngesandla sami ngizala ngomthungo umthungo uchaza ukuthi uzalile noma ungathatha uJesu unomthungo wokuzala umuntu ozozalwa kabusha yilo ngaphakathi wakhuluma uNkulunkulu ebusuku ungayikhohlisi musa nje musa leta mfundisi sensitive uthi umoya engcwele angayikhuluma ngoba abanye bazoyilimaza ngiyacela mina moya ungivumele ngisho ngoba ngiyasola ngiyalungisa ngiyayala ngiyaqondisa ngiyakhulisa umuntu ayiphathe nje udlaba hayibo awulazi vese umuntu ekuKristu isidalwa esisha ahamba lala nabafana ngabazi athola ama-STI umetholi i-STI iyingozi kumuntu wesifazane ngoba ithatha kude ayifana kumuntu wesilisa i-STI yashesha ukuvela within a week kumuntu wesilisa kumuntu wesifazane ingahlala 3 months kumuntu wesifazane ingahlala 6 months kuthi ngokuhamba kwesikhathi alokhatheni unesilumo kanti akusona isilumo i-drop lamagciwane ayamudla ngaphakathi adesibeletho aye esibhedlela bamtshela ukuthi unezimpawu ze-cancer i-cancer ayiqhamuki kubaphakathi uma segula musuhleka njalo uma segula kube ngathi uloyiwe kube ngathi ungenwe ngamadimoni kanti akazinakekeli mina ngiyakhuluma njalo
ngiyakhuluma njalo ngizama ukukusiza muthi ukuhamba upesa ngokuthi umuhle uhambulana nabafana ungayinakekeli uzogula wena uzogula ukhothisa abantu bakwazi ukuthandazela abantu abanengculazi baphile bakhuluma futhi ijule kabi bazalana ngiyanisiza Musa nje ukubhayi phela ngithi Jesu ukubaye kuKristu lesithi kukhona ezinye izinto kufanele ukuthi noma ufa sewuyoma phambi kwesihlalo sokhozi zibe ufakazi ukuthi yebo ngamthatha uJesu ngine-cancer ngafa ngine-cancer kodwa uJesu bengenayo. Abanye bazogama baboshwe bagwetshwe bafele ngaphakathi esitokisini basebenzise ngaphakathi esitokisini bayoma phambi kwesihlalo sobukhosi begqoke i-uniform yaka-correctional service bathi ngamthatha uJesu ngisejele ngigwetshiwe wena uphila ngaphandle ungafundisi. Lithi uNkulunkulu uma isitho sakho sikuhlupha senze njani? Akekho ongavuma leyo nto. Into engizokutshela yona ushintshe umqondo ushintshe inhliziyo ushintshe ukuhamba phakamu ngenyama. Ngibhekene nangibona lento engikhuluma kuwe angikhulumi ngenyama ngikhuluma ngomoya. Ungacabanga ukuthi ngishumayela la entertainer entertainer isize impilo yakho ngoba yafuna ukusizakala uzosizakala kanjani ngobani? ngoJesu. Ngibhekene bazalwane ngiyakufela ngiyavuma sewenzile amaphutha empilweni kodwa mawufika kwaJesu uqala phansi impilo yakho uqala ngithemela ngo-2023 uqala impilo yakho kabusha. Qala ngobani? Sidala bengizala zakhona besana sakho la inhlizweni yayizwe inhliziyo ukuthi yashaya. Suke wayibuza ukuthi inhliziyo ishaya kangaki ngeminute. Umoya engcwele wangikhuza kabuhlungu ngithi mina kodwa baba umuntu angasiyeka kanjani isono? Wathi mfana wami ilula lento ngizokwenzela i-example. Yayizwe inhliziyo yakho thinta la ngayithinta ngilalela umoya engcwele ngathinta la ngayizwe inhliziyo wathi yabona uNkulunkulu uthi mfana ngisebenza kanje njengoba uzwe inhliziyo yimina lo ngiyashaya ngiyanqoqoza. Khumbula incwadi yeSamuel ngimile emnyango ngenze njani? Ozwayo avule umnyango ngiyawungena ngize naye aze isikhathi uzinhliziyo gigi ushawa uvalo mafuna ukwenza intendo uNkulunkulu le uya ngaloko uthi kodwa abantu baqinisela baye kwenza izinto ezimbi beqinisela. Baqinisela abantu benze njani? Beka isandla sakho. Uyazithanda yini? Do you love yourself? Uyazithanda yini? Bangaki labathi yazi mina indlela engiyithanda ngayo angifuni ngami. Beka isandla sakho la. Thimina. Bese ushigama lakho thimina bani. Angifuni ngami. Vala methi shomthana. Nkosi uJesu. Angifuni ngami. Maningi amaphutha esengwenzile. Kuningi okubi esengwenzile. Sengishambalazile kakhulu. Angifuni ngami. Inhliziyo yami ilula. Ngifuna ukukhona enhlizweni yami. Ngifuna ukuthanda
enhlizweni yami. Ngifuna ukwesaba enhlizweni yami. Ngifuna ukukholwa enhlizweni yami. Ngifuna ukuthula enhlizweni yami. Ngegama likaJesu. Ngifuna ukuthethelela enhlizweni yami. Bonke abantu abangonile noma bengabuyanga bazoxolisa, ngiyabathethelela unyaka uqala. Bonke abantu engabafuni, bonke abantu engakhulumisani nabo, bonke abantu engibazondayo, bonke abantu abangizondayo, bonke abantu abangisolayo, bonke abantu engibasolayo, ngimemezela ukuthula phakathi kwethu ngegama likaJesu. Nkosi Jesu, ngifuna ukuthula enhlizweni yami. Ngifuna unembeza Nkosi ngegama likaJesu. Unyaka uqala Nkosi Jesu, qala nami. Ngifuna ukukholwa, ngifuna ukuphila impilo engcono, ngifuna ukukholwa kangcono, ngifuna ukwenza kangcono. Ngicela into eyodwa, hlala enhlizweni yami, ngibusise nezwe libone iy'thelo zokukholwa kwami. Nkosi uJesu ngiyathandaza, Nkosi uJesu ngiyathandaza, ngiyakholwa. Konke ngikucela egameni lakho uyakukwenza. Uthezweni lakho oboshwe emhlabeni liyobe kuboshiwe ezulwini. Wathi okukhululiwe emhlabeni liyobe kukhululiwe ezulwini. Ngikhulule Nkosi, ngikhulule Nkosi. Baba, ngiyehluleka ngokwami. Abantu bayangihleka mangizama ukukholwa. Abantu bayangigxeka, abantu bayangisola. Kodwa wena Nkosi ungazi kangcono. Ngiphi isibindi kulokhu ukukholwa, ngingabe ngisabheke emuva, ngiphikelele ngegama likaJesu. Angeke nguyeke ukukholwa noma bangangihleka, noma bangangigxeka, noma bangangisola. Ngiyohlala endlini yakho, ngiyohlala esontweni, ngiyokholwa nguJesu, ngiyolandela isiphambano, ngiyohlala ensindisweni. Uze ubuye wena Jesu, letha ukukhanya empilweni yami ukuze ngingasokoli. Letha impumelelo empilweni yami ukuze ngingahlupheki. Shaya uNkulunkulu izandla ezinkulu. Boza bawumkakhe. Ngifuna wena, phakamisa izandla. Ngifuna wena, ngifuna wena wedwa, ngifuna wena Nkosi yami. Ngifuna wena, phakamisa izandla malamehlo. Ngifuna wena, kumele wena wedwa, kumele wena, kumele wena Jesu, Nkosi yami. Wena nonke nomlelo esifiseni uyagobhoza amanzi ukuthi urabashanda rababasikhethele urababashanda rababakhathara babasipholokuthi umoza ukuthi thandaza sekelebo shathara baba
Tandaza. Womelewe na Yesu. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Holy Spirit, Holy Spirit. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Yanderebo sekere bakata babasa. Underaba shikoro bobo sekere babakata babasi. Sondoro bobo sakere bobo sokoro bobo koto. Holy, Holy, Holy Spirit. Ngiyazinikela la ibandleni mayekhononja la sondele phambili ngathi ngiyazinikela la ibandleni ngifuna ukuzokhonza la ekhaya uNkulunkulu ngiyamuswa izwi likaNkulunkulu ngiyaliswa uNkulunkulu ngiyamdinga uNkulunkulu ngiyamthanda uNkulunkulu ngiyamethemba angizethembi mina ngithemba uNkulunkulu omshumayelayo mayekhononja la sondele phambili athi umfundisi Mnguni nizokhonza la ekhaya akwazi ngiyaqala ukubona ngiyayizinto ezikhuluma kimi ngethemba uNkulunkulu omshumayelayo ngethemba ivangeli elishumayelayo ngethemba uNkulunkulu wakho ngethemba uJesu umfundisi Mnguni sengizokhonza esethu ngiyazinikela ngizokhonza la ekhaya woza ngaphambili mandara la baba bashala
niyangena faith virtue ngokukholwa niyangena faith virtue naba abantu bakho moyingcwele naba abantu bakho Nkosi uJesu nasi izipho zakho naba abantwana bakho bazinikela kuwe bafuna ubuso bakho here are your people nasi izipho zakho yibo laba Nkosi yilo luhlango olukhethiweyo yibo laba bokugcotshwa okuvela bongcwele yibo laba bakhethiweyo yibo laba kade bafuna kule ndawo yibo labo badingayo yibo labo zosebenza ngabo yibo labo zobagomba amayala bashatha urabaya kashata laba idalaba sikelebo sotorogo sitalaba bakatala uberiba hapseleba uyalaba baba yakatala nalaba basheteleba unalaba basheteleba lolo sitalaba baba ngiyabathandazela naba abantwana bakho bayazinikela bathi bazokhonza la ibanabo emakhaya lapho behlala khona hlala nabo lapho befunda khona funda nabo lapho bephila khona emiphakathini phila nabo yonke indawo lapho behamba khona uyakuhamba nabo uyakubavikela baba uyakuba ngugame lomlilo akukho mimoya yomkhathe yongena kubo akukho muthi wabathakathi oyosebenza kubo uyabavikela ngegama likaJesu uyabavikela ngogange lomlilo naba abantwana bakho baba bazinikela kuwe abazama kumfundisa uMnguni beze kuwe baba bathembe wena bafuna wena bomele wena balambele wena naba abantwana bakho khulula into yokuphila phezu kwempilo zakho khulula uqobo lwakho abanye babheka abanye ukuthi bayababheka kodwa deep down enhlizweni zabo bayezwa ukuthi yabonakela ngibizelwe la ngiyezwa ukuthi uNkulunkulu ngifuna la ukuze ngizokhula ezwini ngikhule Nkosini ngikhule nasemandleni ayo amakhulu khona abantu abasela baphethwe uvalo baphatha ukwesaba abanye basaba abantu abakhonza nabo ukuthi kusasa bayobampimpa ukuthi ubani uyinikelile endeni lalela wena uyazi uNkulunkulu uthini kuwe wena ngikhuluma nawe uyazi vala amehlo abantu bavala amehlo bayalizwa iphimbo likaNkulunkulu likhuluma kubo njengamanje omunyeza ushawa uvalo uyashivarisha uyazi ukuthi uNkulunkulu uyambamba ukhuluma naye uthi ngena ngaphansi kwalolu phahla kukhona into engiyokufundisa yona kukhona into engikuphathele yona kukhona into engilungisele yona
money. 75, my friend. 75. Thank you. That's it. Lalet. Mthathile uJesu waba inkosi nomsindisi wempilo yakho. Uyezwa manje ukuthi yazini ngilizwile izwi. Kodwa kwanele ukuthi ngifike ngidle. Bese ngiyabalela. But la I feel deep down my soul, my heart. Yabona la. Ngiyazi ukuthi ngizophila kule nkonzo. Khula enkosini. Ungavaleleki ngaphandle ungabasaba abantu. Ngizwene ningaphambili. Bala namehlo. May the mark of the Almighty God, may the mark of Jesus Christ, uNkulunkulu akabeka uphawu kini ngegazi likaJesu. Unobizo phezu kwempilo yakho noma ngabe ubizo lwani phuthumuze ngaphambili. Mawuzazi unobizo sheshisa yeke ukuphakama yipride. Uma wazi ukuthi unobizo oluthile emzimbeni kaKristu phuthumuzela ngaphambili right now as I speak. Mawuzazi ukuthi unobizo ozala ngaphambili. Abanye babizele ukuba amanxusa, babizele ukuba ama-intercessor, abanye babizele ukuba ama-worshipper, abanye babizelwe ukuba ababonisi, abanye babizele ukushumayela, abanye babizele uprofeta. Bona abantu abanobizo khona usele laphoza shawena imali abaphambili awuzange ukuthi ngibiza abantu abanekholini. Wayemina noma uNkulunkulu wami awazi ukuthi unobizo. Awazi ukuthi unobizo. Why ngiziphambili ngibiza abantu ubizo? Yangena ngicela abantu abanobizo beze la phambili. Ngiyaphinda ukugcina manje. Ulungile hlala kanjalo kahle. Ukungenzi lokho kubizele ukungamesabi uNkulunkulu. Ukubalekela i-calling kuyisono bazalwane. Uzoqala wena nobizo, uzoqala nini ukusebenzela uNkulunkulu. Yazi uma uzazi ukuthi no-calling, indawo e-right yo-exercise i-calling yakho. Kakhulu enkosini yazini kukhona abantu abane-calling bahambe bayojoyina amabandla amakhulu anabantu babo aneyikhundla zakhona emabandleni kuneyikhundla zakhona. Yeke usithole uzoguga ube mdala uzofunga kaze usithole isikhundla. Ungadlali ngethuba. uNkulunkulu ekunikeza ithuba ukuthi ikhule enkosini. Ngibhekeni niyazazi ukuthi nobizo baba uyazazi nobizo. Lalela bonke okwenza uzenzela wena. Uma ubalekela ubizo uzohlupheka impilo yakho ucabanga ukuthi uthakathiwe. Kanti awuthakathiwe. uNkulunkulu umesabi.
ngizwakala yini bafuna ukubona impilo yakhe ishintshe qala wesaba uNkulunkulu ngiyanitshela njalo mina ohluphe uziyo bazoba nepride lokuthi uyakholwa impilo imindawonye qala manje wenze lokho kubizela ukwenza ngokwethembeka ungancongwa umuntu ungaphoqwa umuntu ngiyazwakala yini may the grace of the Almighty God come and rest upon you abundantly and above. uthi umpostoli Paul uTimotheo ngikhonjuzwe isipho somusa esibuya uthi ngiyakusivusa ngesiqiniso ngokubeka izandla kuwe. Sengiyavala manje njengoba niphuma ngizama ngizokwenza ngizehle zomusho umoya ngcwele nje angeke ngize ngithi ngiyayivala inkonzo masisuka la siyaphuma siye emakhaya akukho sibusise ngizothi ngiyasikhulula ngiyaza njengoba uNkulunkulu ngenza uma nginika i-directive ukuthi siyahamba siye emakhaya manje bayazi abafana bayazi umsebenzi wabo uma siphuma la siyaliqhaqa itende ekusasa ekuseni bayazazi bangobani kusasa ekuseni itende kufanele libe limile la ngo-10 inkonzo iyaqala. Njengamanje wonke umuntu uma efike nesikhwama umuntu uthatha isikhwama sakhe uyahamba uya straight ekhaya. Uma uzofika ekhaya ugeze ulale ubuthongo ozokulala namhlanje. Abanye bayobona imibono, abanye bayophupha amaphupho, abanye bayophupha bethandaza beshelwa ngamandla beshelwa ngomlilo, abanye bayozibona beshumayela, abanye bayozibona beprofeta. uNkulunkulu uzomemeza namhlanje phezu kwempilo zenu. Lisizwa uNkulunkulu ukhuluma kanye yebo nakaphi abantu bangezwa. Hambani emakhaya niyolalela uNkulunkulu. Omunye uthi ohlala manje athi ku-TV kwale eziyavezela ngathi angayivalela ekamereni. Namhlanje I feel the ruach kodesh power. I feel the power of the Holy Ghost working wonders through the life of man. Laba bafana insizwa kufanele iqhafe itende ziyakwa ngithi kufanele kwenze njani akube njalo bafethu. Kusasa ngo-10 same time same place. Amen.